Lahloma izulu indlondlo nofezela zagonana emgodini amakhonda aphephela emgedeni kwethukusa. Usefikile uMandulo nelanga lakhe lidoba liphindisa inhlanzi esizibeni isihlonono silinde ngengila phansi kwengongoni ibhobhoni alisayithanda indaba linqabeshe emadwaleni nomaphilo. Bayede Ndabezitha wena wenzalo kaDingane noSenzangakhona. Zihlobile imbali zakhe amaqhalaqhala izindoni zikwelile zinyathela ngabantwana. Zembethe ubuhlalo ubuphuzi ubunsundu bumhlophe ibele mpo likhombile indlela umgudu uvuthiwe ubheke enyokeni. Umhlanga udlela ogageni isikhonyane esihamba nenkasa inyanga yamasiko amatshitshi amajongosi kuphephezela onomndindi. Awu madoda, isizwe samaZulu ngisho iy'nsizwa zakhona zilenga imvunulo kuchitheka injobo. Usuthu ndlensundu lumabheshankone siqhele ngengwe ziyembethe. Azibuyele emasisweni, umlimi negeja bathandana inkabi nejoka isitilobhe emqaleni. Ihlibhi sikwebhe umgwaqo umgudu ubheke emasimini kuyobheduka isoyo esolibhoza phezu kwembewu. Eyothi ingaqhakaza kusutha izulwane esenyameni kuze kuyosutha nalezi esezalala zisibhunyele ngemvula eyinyembezi zenjabulo. Umvelinqangi asibhunyele ngemvula eyibusiso sawubona amandulo nyanga yamasiko engawuphathi umuthi wokubhubhisa. Iphi insipho yakho usibhucunge sikhephuzele kokwakithi imizimbi lengemvunulo yesintu. Amankengane asibheka ajabhele kithi sinqulu isobala zisethuke izisaziyo. Sisibhula ngaphandle nangaphakathi amatshitshi namajongosi. Amaqhikizi egqizela ngakithi. Kusindo ngobendekani inyama ivuko ogqokweni zimbe wayinsele sifinye ngendololwane. Asibuyele kokwakithi siyasikhumbula izalukazi zethu ezazisithanda ngangokuthanda amasimu namaxhegazo. Okonyazi luthanda abangubo zimhlophe okweqhwa bezungezwe amatshe amhlophe ambala wawo afuze ingubo abayembethe ngoba umhlophe obungenasici phambi kwaJehova. Bebonga uJehova ngoba elungile. Ndlensuku lingachitheki lelizwe likaMthaniya. Yize abaningi bezibuza kwavela kanjani ukuthi lelizwe likaMthaniya. Bantwana bakasenza ngakhona. Bantwana bakaphunga nomageba. Nina bengabadi, ngicela ningasikhaleli isikhathi sokungilalela nakuba ngilibhimbi. Ukhakhayi lami lusathambile uma ngishaya esikhaleni ngiphambana nehlombe ningacunuki kusasa ngiyohlaba esikhonkosini kwelikaMthaniya. Isilo uJama wayengabatholi abantwana babafana. Wayezithele ebulelini obubodwa bamantombazane uma eyontongela kuNdlunkulu. Waba namawele okwaba umkabayi nomama. Babelama umnewabo uPhalo. Okuyena owashesha wadlula emhlabeni. Kudala kwaZulu umuntu uma ebeletha amawele laligingiswa igabade elilodwa bese liyendiswa. Nawo-ke lawa kaJama kwakufanele kugingise elilodwa kwakunguMkabayi. Lokho kwakwenziwa ngoba bethi umshophi ungaphumi ngoyise noma ngonina. Isilo uJama wathi uma ebuka uMkabayi wathi ha ufana nobaba uNdaba. Wathi uma ebuka umama wathi ufuze noma ufana nonina inqotho. Walephula isiko lokugingiswa. Bakhulu umama benoMkabayi kodwa umama wabuye wenda. Umshophi wabe usuphuma ngonina kaMkabayi uMaSibiya wadlula emhlabeni. Wakhula uMkabayi kaJama waze waba yintombi waficwa ithuba lokugana wabe sethi ngeke ngigane ngingayivusanga indlu yakwethu ngingayivusanga indlu kamama ngoba umama wafela mina. Nangoku uMkabayi kaJama esececeni ubuka intombi wayeseqaphelisisa intombi yakwaSibiya okwakungumthaniya owayibuka wayithanda wayesefisa ukuthi ingagana uyise ukuze izale inkosana eyothatha isihlalo sikayise uMekhothama. Wayesecela uMkabayi ecela uMthaniya ukuba afike ekhaya azomeluka ikhanda. Wabe esethola ithuba lokumshelela uyise uJama. UJama wabe esethukusa iqanda esinyeni sikaMthaniya owalifukamela lachamisela indodana okwaba usenza ngakhona ngoba benze ngakhona bafunela isilo oyozala indlalifa yasebukhosini. Kwasuka ezinzulwini zikaMkabayi lokho ukuthi ngeke agane engayivusanga indlu yakwabo. Ikhona inkosana eyabakhona kodwa engakwazanga ukuthi ingaba inkosi ngoba ngenkathi isilo uJama kaNdaba ekhetha intombi ezomgana wakhetha isinehlule esiswini basha amakhala bomndeni ukuthi sengathi isilo uJama singenise enxiweni ukhethe intombi ebisizithwele. Wabe sethi uJama ngoba uyayithanda le ntombi okungenani ingane uzoyijiyisela yona kube eyakhe. Yazalwa leyo ngane yomfana igama layo kwaba uSojiyisa. Yingakho uMkabayi wakhetha ukufuna intombi ezozala indlalifa ngoba efuna ukuvusa indlu yakwabo ngegazi lakwabo. Wabe sehlangana-ke noMthaniya. Esezelwe uSenzangakhona wakhula kahle eyintandokazi nodadewabo uMkabayi owayeyikhosi eyinkosazana. Izinqumo nemibono yakhe yayingaphikiphikiswa ongangokuba nelembe ukuhlala kwalo esihlalweni kwaphasiswa uyena uMkabayi ngezizathu zokuthi lizalwa inkosazana yasebukhosini obukhulu bakwaMhlongo uNandi ngoba kuNtuli undlela kaSompisi lapho okwakuzalwa khona uSigujana abulingananga nobaselangeni. UMthaniya wahlonishwa kakhulu kwathiwa lelizwe elikaMthaniya ngoba wavuma ukugana isilo uJama wazala uSenzangakhona owazala amakhosi amaningi akwaZulu. Empeleni wazala abafana abaningi okubalwa kubo uShaka, uDingane, uMhlangano, uMpande nabanye. Kodwa abadedelana ngobukhosi kulandelana kwaba uShaka, uDingane noMpande. UShaka wathatha ngo-1816 wakhothama ngo-1828. UDingane wathatha ngo-1828 wakhothama ngo-1840. UMpande wathatha ngo-1840 wakhothama ngo-1872. Sincinda umunwe siphenye ikhasi impi yaseSandlwana 1879 22 January yayiholwa inkosi uCetshwayo unjininindo omnyama ongabende bezingwe nezingonyama igwalagwala likamenzi elisuka entumeni kwabheja indulinde kwabheja ishoka kwabheja ulwandle nothukela ithole likampande abalijujele emphandeni wezingonyama zambuka zamgoqela UZulu eladuma obala lapho ngemunga ngemthola uhlamvana bhola umlilo endulini basomantshonga benogqelebana. Impi yaseSandlwana kwakukhona oSihayo, uSihayo ezalwa umehlo kaZulu. Eyalwa kabili impi yamaZulu neyamaNgisi yalwa ngoMasingane aguqa amaNgisi ahamba abuya ngoNtulukazi esephethe ombayimbayi namasosha. Ayeseguqaka amaZulu lapho ayesetha amaNgisi siyakulima la ezweni lenu iminyaka eyikhulu bese sinibuyisela izwe lenu. Ake silishiye libila leli khanzi sijikisa intamo iso sijikijele emuva embangeleni yokusuka kwempi yaseNdonda kusuka. Okwathi uma isilo uMpande sikhomba inkosana kumbe umntwana uMbuyazi UMbuyazi ezalwa yiLembe njengomuntu ozohlala esihlalweni uma isilo uMpande ekhothama. Wadinwa uCetshwayo kaMpande wasuka kaNodwengu waphindela oSuthu kwaZulu. Ahlangana amabutho amaZulu ezomukela uCetshwayo. Baqina kakhulu ubukhosi bakwaZulu ukubuya kwaCetshwayo. Isilo uMpande sagcoba uMbuyazi ezalwa uShaka. Ngalesikhathi ubukhosi bakwaZulu bukhula, amaNgisi agcoba uCetshwayo. Yasuka kanjalo impi kaCetshwayo noMbuyazi. Amabutho ayesuka kwaNodwengu ayeholwa induna uNongalaza Mnyandu. Njengoba sike sizwe kukhulunywa ngoSuthu olumabheshankone, kushiwo lawa ayeqhamuka ngaseShowe ebhinca amabheshankone, impi yasoSuthu. Eyayiqhamuka ngendulinde zadudulana ngamaphanda emkhonto kwafa abantu igingqane yahlulwa ekaMbuyazi eyayiholwa uNongalaza Mnyandu ngoba uCetshwayo wayelwa ngamabutho amanye awo ayeqeqeshwe yiLembe. UCetshwayo wabulala inqwabe yabafowabo ababeseke uyise uMpande uma ethi akube uMbuyazi ozothatha ubukhosi. Wamudla uShonkweni obezalwa uMpande, wamudla uMantantashiya obezalwa uMpande, wamudla uSonkawana obezalwa uMpande, wamudla uMdomba obezalwa uMpande, wamudla uDabulesinye obezalwa uMpande. Yebo, thambekeka mntakandaba, wena ongesilambalala ngimfumane geza kwelamadwala. AmaNgisi awamthandanga futhi uCetshwayo ngensolo zokuthi wakhipha umyalelo wokubulawa kukaMaqhamsela Khanyile okunguyena waba ngowokuqala owaba ngumKrestu. Nanokuthi uCetshwayo wayengafuni amaZulu ayoba zigqila zabamhlophe, engafuni amaZulu aphile impilo yamaNgisi. Waze wabutha ibutho waliqamba ngokuthi uFalaza ngoba uZulu esefalaza esephila impilo yamaNgisi ngoba amaZulu amaningi ayewele neSilo uMpande esebenzela abelungu. UMkabi yena wazinquma uqhoqhoqho wazibulala edinwa ukuthi amaNgisi amfunani uCetshwayo amhlaselelani. Ngale nkathi amaNgisi ekhonolayiza umhlaba efuna wonke umuntu aphile ngaphansi kombutho weBrithani, uZulu wanqaba elokhu efuna ukuzimela. Kunesigodlo sesilo uCetshwayo kwakuthiwa uMayize kanye kanye. Afika amaNgisi asibhidliza, izigijimi zawubika kusona isilo uCetshwayo esigodlweni oLundi. Sathi isilo kanti amaNgisi asefuna impi kuZulu na? AmaNgisi athumela isaka elaligcwele amabele elalibizwa ngokuthi inkone. Athi amaNgisi akunikezwe uCetshwayo leli saka ebese ewabala lamabele aphakathi athi ngeke awaqede uCetshwayo wona maningi amaNgisi angangalamabele. UCetshwayo wathumela isikhumba senkomo wathi nathi ngeke nisiqede singangaloboya balesikhumba salenkomo. Yasuka kanjalo impi yango-1879 yaseSandlwana eyalwe eGingindlovu yalwe eKhambule yalwehlobane yayophetha esandlwana. Isilo uCetshwayo wabanjwa abamhlophe eMthunzini wayoboshwa esiqhingini saseSt Helena eRobben Island. UBhishobhu Colenso wathi akayiswe phesheya ayozikhulumela yena noQueen eNgilandi. Wafaka emkhunjini okokuqala okwamangaza umkhumbi wanqaba ukusuka kwathiwa akakhiphe umqhele wasuka umkhumbi. Uma efika phesheya uCetshwayo kwathululeka iy'nkumbi zabamhlophe ezazihlukene phakathi bezobuka lo muntu oyiqhawe okwazi ukunqoba amaNgisi ephethe umkhonto nophethe ibhamu. Kwathi uma kuqhamuka inkosi yamaNgisi uQueen Elizabeth UCetshwayo wayekezwe mekhulunywa inkosi yamaNgisi. Wathi mebona kwaqhamuka umuntu wesifazane wathi hawu kanti umfazi. Wavele wangena esikhathini ngaso leso sikhathi waphuthuma endlini yakhe wayoshintsha. Sathathwa isilo saphoswa emphandweni wezingonyama zangamudla. Wena owake wezwa ngoDaniel eBhayibhelini. Yagcwala incwadi, inkosi ayidliwa ingonyama, ayilunywa imalasi, ayishakwa inyoka, wabuyiselwa emuva engenziwanga lutho. Esebuyile eNgilandi, basishisa isigodlo sakhe sasolundi, wabulawa amambuka ngokumciba ngejozi waye wakhothamela emzini wakhe oseshowe. Isidumbu sakhe sawotshalwa eNkandla, igama lomuzi wakhe oseshowe wakhothamela kuwo kuthiwa iseMkhontweni. Sizozinquma sishiye amakhanda. Sigiye siqephuze ngosiba ekhasini sithi hloko ngempi yaseNcome. Singene ngomkhono singagamanxi kodwa ngesiphanga. Intombazane esebenza ejalideni lebhunu elalingumfundisi yalibona lisinga inqaba yenkosi ngayipopolo yahamba yayolotha enkosini uDingane. Sadini isilo uDingane kanti vele sasidinwe nawuSigonyela inkosi yabeSuthu eyayitshontsha iy'nkomo zayo. Isilo uDingane wakhanda itulo lokwacibekeza amabhunu ngokwafihlela induku emqubeni. Wawanxusa ukuba amlandele iy'nkomo zakhe kuSigonyela avuma. Ayesetsheliwe amabhunu ukuba uma esebuyile nazo iy'nkomo azobuka ingoma kuyobe kusina nesilo. Lapho insizwa nensizwa iyohlala noma ithukuse umkhonto ngaphansi komqulu esibayeni Uma amabhunu esephakathi bawahlasele bawabulale. Afika-ke amabhunu kuSigonyela angayethi vu ukuthi athunyiwe azolanda inkomo. Elinye lalokhu liphethe ozankosi libadlalisa esandleni. Ayibuke lento uSigonyela ephethwe leli bhunu ecebezela kamnandi ebese ecela limchazele ukuba yini. Lamchazela kepha liguqe ngaphansi kwezimithi. Lathi lento ifakwa amakhosi ngakithi. Wathi uSigonyela nami nginkosi okusho ukuthi ngayifaka. Lase limfaka. Azizwe bophekile athi alimqaqe bathi cha woza nkosi silande izinkomo zikaDingane. Sike sizwe uma ngabe siboshwa kuthiwa sikhalelwa amasongo kaSigonyela ngoba oza nkosi basonga uSigonyela kwathiwa woza nkosi silande izinkomo zikaDingane. Ngiyaxolisa ukubiza inkosi ngegama kepha ngicacisa indaba. Sebebuyile nenkomo babuka ingoma base becela ukuba mabangene ngaphakathi ikhali bayishiye ngaphandle kwesibaya. Sebengenile esibayeni kwamenyezwa kwathiwa sebephakathi. Amabutho adonsa imikhonto ngaphansi kwemquba bawagwaza. Kwasuka lapho ukuthi uma umuntu ezokumangaza ngesenzo esithile kuthiwa ukufihlela induku emqubeni nalapho-ke kwaphulukundlela khona uPeter Retief inkosi yamabhunu wabaleka ngehhashi asuka lapho impi yaseNcome eyadala iBlood River umfula waphenduka igazi wonke. Kunehubo elalivame ukuhutshwa elithi. Ihencome, hencome, impi yasencome baphela abantu. Impi yasencome, hencome, impi yasencome baphela abantu. Impi yasencome, hencome, impi yasencome baphela abantu. Awina-ke amaZulu kuleyo mpi eyayiholwa isilo uDingane. Kusukela endulo uZulu akahluleki. Umbuso wakwaZulu uyibhodwe eliconsayo, zonke izizwe ziconsela amathe ngoba ungumhlubulo ohlobe ngamanono, zicuthelwe kwaqatha elingawela nje enkundleni kube liwe ngoboya. Ngo-1899 zadudulana kwathula umoya amaNgisi namaBhunu. AmaNgisi ayeqhamuka ngekoloni, amaBhunu eqhamuka ngeGauteng, Free State, eza ngakoBloemfontein. Akusibona bonke ababovukela umbuso wakwaZulu. Abanye babengafuni uchithwe, isibonelo, uMbhishobhi uColenso wayengafuni uchithwe. Ngo-1905 aqala amaqili ukuzosiqila ezweni lokhokho bethu esikhokhisa ukhandampondo. Uma ungenawo umpondo bethatha izinkomo eziyimbala yekhethelo. Inkone, incu, ilunga, amaqolo, inyoni kayiphumuli, bafazi bewela neminye imibala yekhethelo. Inkosi yakwaZondi uNondaba uBhambatha kaMancinza ayiyeke esokeni yamkhinca le ndaba wahloma waphelela ngo-1906 yalwa impi yamakhanda iholwa uBhambatha kaMancinza enenkosi yakwaShezi uDlaba, uShukula, uMnomiya, uDludlu wadla imihlambi yamadoda, wadla inkomo zamaNdebele, uyodle kaDlaba uyoceba, uDlaba kadli phansi uDlodlo odlweni abanye bedlela phansi. UMavulane wavula inkandla ivaliwe, uMchube, uMlotshwa kaLumbazo, kaZokufa uSigananda phuma enkandla. UShezi waba ngokwesokuphosa sikaBhambatha kaMancinza Engafakaza uMangatha, afakaze uChakujana ngageza indaba. Ngedolo ngiyawuciba umhlabathi izandla zedlula ikhanda ingafakaza inkosi umeseni iqwabe. Engafakaza uMacabacaba Mfeka, engafakaza uSibeko. UMacabacaba Mfeka akasalanga empini. Uyena owagcina ehamba icala engeyedwa enoSibeko noMthwentaba omaqadaqada. nolukhukhwana babengama-main suspects icala lalihanjwa kwamaphumulo nasesitenga selibalahlile icala banqunyelwa isigwebo sentambo ePietermaritzburg uMacabacaba Mfeka wayenamakhosikazi awu-9 ayisithupha ayekhona ngenkathi esenqunyelwe intambo abafana bakhe abawu-9 basala khona empini yamakhanda novala kamagcekeni naye wayesasele insusa Icala ababelihamba kwakuyicala lokubulala umlungu abambulalela emzini wenkosi Meseni Qwabe ngaphansi kwesihlahla somvethi. Umuntu wakhipha umphefumulo kwaba uSibeko owayeqhamuka ngaphansi kwenkosi yakwaNyuswa. UMacabacaba Mfeka ubulawa nje naye wayekhona kukhulunywa ukuthi kufuneka isitho sangasese somlungu wesilisa esasizothathwa sinqunywe sifakwe entelezini kuchelwe ngayo ukuze abamhlophe uma bezobhekana nabo babe ntekenteke kanti kuzosuka umlungu eMgungundlovu eMaritzburg owayesebenza eHome Affairs wathi yena uzohamba azabuye ngebhayisikili bangamenzanga lutho wasuka eMaritzburg wayodlula eNew Hanover waphikelela eGreytown waye wayofika eKranskop wehla ngeKranskop esebheke kwamaphumulo bambambela ngakwamaphumulo kwathiwa i-white buck inyamazane emhlophe igama lalomlungu kwakungu-Oliver Ville owayeyijaji ecaleni kwakunguJudge Dove Wilson uyena owaphasisa ukuthi uMacabacaba Mfeka nabanye mabagwetshwe intambo. Owayengummeli wabo owaye-advocate owahluleka ukubamela kwakuHof King. UMacabacaba uyena wayengumdidiyeli wezinsizwa jikelele noBhambatha futhi ngokunjalo. Yena wayehla ngeGreytown, uMqhawe yena eqhamuka ngeTheku. Ngale nkathi kuboshwa inkosi uMeseni nenkosi yakwaNodunga uNdlovu kaThimoni Zulu. Kodwa uMqhawe akukho akwenza wagcina nje ebambele inkosi uMeseni indawo le ndawo wagcina eyinikeze abakwaNgongoma. KwaMfeka kwashone amadoda ayishumi nane. Uma uwela umfula unqeshenqeshe ngasesandleni somnxele obubheke oThongathi Kunesikole esakhiwa lapho kwakuthiwa inkunzi yokuthiba. Owayefundisa khona kwakungubaba omncane wenduna yakwaMfeka ezalwa umlomo wepipi. Umlomo wepipi ezalwa uMagcekeni. Banjalo nje bababiwe, kwabiwa uNyoniyandiza, inkosana kaMagcekeni, kwase kwabiwa uMacabacaba. Umuzi wakaMacabacaba ungane zenzane emfuleni, kwaze kwaguga umkhono wejazi, kwakuyisekuyaluzeni. Wawuqanjwe uyise uMagcekeni. Ngoba yena-ke uMacabacaba wayegadla ngempela ewuhlanya, kwathiwa hhayi uhlanya lolu. Yena wayesewakha umuzi wakhe kwathiwa yisohlanyeni, emgqwayeni, eMona. Benjalo nje abakwaMfeka bayahlonipha, uMese abawubizi ngoMese, bathi umukhwa noma ubhusha, bahlonipha inkosi uMeseni Qwabe. AbakwaShezi. AbakwaShezi abantu bakhona badume kakhulu abaseMachebeni, amaChube. Kanti umholi owaba yiqhawe lakhona kwaba uSigananda kaZokufa owabulawa ngamaNgisi ngesikhathi sempi kaBhambatha kaMancinza wakwaZondi. Lesi sizwe sizinze eNkandla sidume ngehlathi lakhona eliyisinindolo. Bakhe entabeni abathi uma besho bathi ngesizwe sakhona igama lakhona kukwaNosiphambano. Ihlathi laseNkandla njengoba laziwa kuthiwa libaluleke kakhulu emlandweni wakaZulu njengoba ngenkathi iSilo uShaka elwa noZwide walisebenzisa ukufihla imfuyo, ukudla kanye nabesimame. Nedlinza lenkosi uCetshwayo kaMpande likuleli hlathi libhekwe yibo abaseMachebeni. NoBhambatha wayesebenzisa lona empini noma ngempi yamakhanda. Isizwe samaChube sasibusa ngokukhulu ukuthula konakala ngenkathi uBhambatha ebalekela khona kanti ulandelwa ngamabutho amaNgisi. Wangena esihibeni kanjalo-ke uSigananda wagcina eboshiwe wabekwa icala kwathiwa uvukele umbuso wawakhothamela ejele. Kwathi undodana naye wadingiswa isikhundla sabanjwa umfowabo uMjadu owaze wakhothama ziyishumi nesikhombisa kuMasingana ngonyaka ka-1920 eshiya indodana kaNdabaningi esikhundleni enguMdedane. USigananda waye wazala uZokufa, uZokufa ezalwa nguMvakela kaLumbazo kaDlaba kaHavovo kaSoshukulaza. USigananda yena wazala uNdabaningi noMjadu. UNdabaningi wazala uMdedane. AmaChube aduma ngoZokufa kaMvakela kaLumbazo owayengunina kaShaka kaSenzangakhona ngoba uZokufa wayezalwa uMaMhlongo udadewabo kaNandi unina weLembe uShaka enguga elangeni. AmaChube isizwe esinomlando obalulekile kwaZulu. Imvelaphi yabo iseNkandla ngoba ingxenye enkulu yale ndawo kuhlanganisa nehlathi lakhona kungokwakaShezi. AmaChube isizwe esasinamakhono okwakha amageja, imikhonto kanye nezinhlendla. Endaweni yaseNkandla kunentaba ebizwa ngokuthi kwaNomachi lapho amaChube ayephala khona amadwala bewancibikalise bese kuphuma insimbi ababenza ngayo lezinto ababenamakhono okuzenza njalo njalo. Lokhu babengakwenzi bodwa, babebambisene nesizwe sakwaHosiyana abakwaNzama. UZokufa kaMvakelo wabamba elikhulu iqhaza empini kaZwide kaLanga neLembe ngoba uyena owayefihla abesifazane nezingane kanye nezinkomo emahlathini. AmaChube isizwe esaziwa kakhulu ngenkosi yakhona uSigananda kaZokufa owazala ngo-1810 wakhothama ngo 1906 uSigananda wayesebuthweni iNkutshane yeSilo uDingane kaSenzangakhona. Wayewudibi uma kuliwa izimpi zeSilo uShaka. Wayekhona futhi esigodlweni kaMatiwane eMgungundlovu ngesikhathi kubulawa uPiti Retief. USigananda wabamba elikhulu iqhaza eSandlwana nasempini yamakhanda babecashe eMome eNkandla eMhumeni. Inkosi uSigananda naye wahlomisa esakhe isizwe waze wahlabisa abalandeli bakaBhambatha inkomo ngesikhathi befika eNdlamadoda emzini wenkosi uSigananda kaZokufa wakhothamela ejele eneminyaka engamashumi ayisishiyagalolunye nesithupha 96. Ake sithi hloko sivuselele kulabo sekulothile kubo siveze kulabo abangazi ukuthi inkosi yakaButhelezi umntwana wakwaPhindangene walibamba kanjani iqhaza ngobukhosi bendabuko. Umntwana wakwaPhindangene ezalwa inkosazana yasebukhosini uPrincess Magogo umntakaDinizulu owakhuluma izwi lomdala wezinsuku engakazalwa lathi lo oyomzala uyokuba yigatsha eliyakusekela isizwe samaZulu. UShenge owayendunankulu wenkosi uNogwaja omihle ngemlenze, ugagane olubuya umuzi wakubo kwaDlamahlahla. Inkosi uBhekuzulu kaSolomon, umkhulu weSilo uBhejane aphuma esiqeweni kade bekuvalela uMdlovana ovudla amadoda. Abantu bakwaZulu abakhulu kaZulu ekuzaleni kwabo kwaba nemlando ethile njengalo iLembe okwathi uma indlovukazi yaseLangeni uNandi imthwele esiswini kwathiwa akakhulelwe uNandi uphethwe isifo nje sechaka. Uthe esemtetile kwathiwa liphike ishaka wasebe ushaka. Naye-ke umntwana wakwaPhindangene kwathiwa cha umntakadinizulu akakhulelwe amanga nje oSuthu. Kuthe esetetiwe kwase kuthiwa aphike amanga oSuthu wayesebe uMangosuthu. Umntwana wakwaPhindangene ezalwa inkosi uMathole, uMathole kaMnyamana, uMnyamana kaNgqengelele. Bonke baba ngowesokuphosa kuzo zonke izilo ezibe khona. Kuthe selichitheka igula lobukhosi bakwaZulu umntwana wakwaPhindangene wamaqekelele wabeseka okwenyanga isekwe izinkanyezi ebusuku. UMdlokovana Vudla Madoda uBhejana phuma esiqiweni wabekwa inkosi yakwaButhelezi umntwana wakwaPhindangene. Kukubi isimo sijiyile sibafazi beduba inyama. Uyihawu elihle mntwana, sasoba yini ngaphandle kwakho? Umntwana wakwaPhindangene ungumzala weSilo uBhekuzulu onguyise weNgonyama uZwelithini. UBhekuzulu wayengabatholi abantwana babafana, kwasuka umntwana wakwaPhindangene wabuzisisa kuso iSilo ukuthi ayikho yini ingane yomfana owayithola noma isentombini. Kwatholakala ukuthi ikhona eMkhumbane. Waye wayolandwa-ke uBhejane ephuma esiqiwini wazohlala esihlalweni sikayise. Owayebambe isihlalo kwaku umcwayizeni ngo-1968 engasafuni ukwehla esihlalweni. UShenge mkhulu kakhulu kwaZulu, ungundunankulu wethu KwaZulu jikelele. Waliduba ukhetho lokuqala lukahulumeni wentando yeningi. Ngokweqiniso kwakufanele uma uDr Nelson Mandela uma ephuma ejele abe munye noMangosuthu babe imbumba ngoba walwa kakhulu uMangosuthu uMandela esejele. Kwakumele abuze kuye ukuthi bekwenzakalani engakaphumi ejele. Kusukela kusayina iCODESA kunezinto ezazilokhu zimkhince njalo umntwana okaPhindangene ezazithinta ukuchithwa kobukhosi bendabuko. Lahlaba laphukela okomphini wepiki enhlabathini wogwadule enhliziyweni kaDr Nelson Mandela, inkosi yaseBathenjini, yawotha ubomvu yamkhinekela uFW de Klerk ngokubaluleka kobukhosi bendabuko onjengokwamaseko ngaphansi kwebhodo. Nebala sezwakala isililo somntwana, basishicilela ubukhosi bendabuko. Namhlanje siyalima, siyakha. Sisikelwa indawo ezinkulu ngenani elincane ngaphansi kwamakhosi oselwa ngenxa kamntwana. Ubukhosi bakwaZulu soze kuphela, buthandwe ngisho nasemazulwini. Isizwe sakaZulu salwa kakhulu kwanqamuka amabibi sivikela okungokwaso ezandleni ezinona zamankengane. Kwachitheka igazi eliningi, wonke umbuso ubuswa ngegazi. Kulotshiwe nasemqingweni yakaJuda, isizwe sakwa-Israyeli sasilwa izimpi, uNkulunkulu ekhona ngabaprofethi bakhe esilekelela. Ukulwa akusibona ubuqaba, kepha ukuvikela nokuphephisa okungokwakhe ezandleni ezinonya. Nokuphuma kwenkosi inyanga yezulu ekuphakameni kwachitheka igazi eliningi lagobhoza imigwaqo namaqela aseNanda. Abaningi bafela eqinisweni lokuthi inkosi inyanga yezulu iyinkosi yamakhosi. Siyambonga-ke umntwana ngokuvikela ubukhosi bakwaZulu waba negalelo elaba nesisindo kakhulu. Bengisika nje nami kwelijikayo ngikutusa usadla nhlamvana ungakaflatheli leli elimagade ahlabayo. Babazala ihaqa amadoda emasendeni ihlono nesikhalela amabhunu endlebeni kwaze kwasovosta bethintitha. Isalele ehlazeni ndawusheni inkabi igwaza iy'nkunzi yini le yenzeka eThekwini Ndabezitha. Bahlikihle ngawo ey'theni umhlaba unzima kwamaphumulo. Usivulele ngenkathi isiqhotho ongoye zaphela ijudeni asala amabhola iphela. Itshe abaliqandule ngesando kwabakangwane laze laqephuka ngaze kuyofa indoda endala uMathanzima. Unkobe zamaswazi zimehlula uChief uMzimba uTembe ukuzihlafuna uthe uyasicaphuna zamshisa wasithwala ngeqoma ziletha kithondeni wathi asidle shenge Nanka amancoko ngathathe kwelakangwane isibhamu esiqhume phezu kwentaba zengwavuma kwaye kwazamazama ezobombo wabaleka umbabane zalwa kanyawo shenge lapho ezasiswa khona azibuyele emasisweni zibuye sibuyele kokwakithi kwenile emanxiweni asitotototobele khona siyosipho siphula ukhula sicentacente siphalaphala esithintithintithi igceke ngeshanelo lomsuzwano. Nanku umene uzalela ibhoyi isintu sethu lesi ndlensundu singaze sigaxele ezintini okwamabibi esihosheni esinde kwesigoli intethe ikhukhula. Khumbula olwebele asiliqandule siliqekethe silukhiphe ngamakhala noma ngabacinene kangakanani. Kodwa amathemba ayasondela okwamathunzi eyintaba sizobuyela kowakithi sibuyele emanxiweni. Yize sekwena Amagceke asekhephuzela imbuya, uqadolo nesinabo kugiya kuyaqephuza, amagcuma ahlaba usenti emagcekeni. Asibuyele kokwakithi, amankengane ngifuna sibheke ajabhele kithi. Sibambelele ne kokwethu okosana engonweni yebele yehlisile inzala bantu. Qina Ndlensundu. Ubumhlophe soze busimimilite, bungasigwinya singabuthola bubitoza, okwenhlwathi igwinya ingungumbane nameva intula nokuyiphimisa. Simathintanyawo kokwakithi, okwabezizwe sikulolotshela noma sekusibangela ukutiya. Iphi imvunulo yesintu? Ziphi iy'ntombi ney'nsizwa ezaziyimpepho yesizwe? Siphundulekile sadla impundu esayifunzwa izinyoni ezafike zanyamasa zona zingawalokothi. Sashaya sashantshula thina esinhliziyo yenkukhu. Asibabizanga badudulwa ulwandle okwamagagasi. Basifunza imiqingo ephethe amaqiniso akaJuda. Bancinda iminwe baphenyaphenya amakhasi beyithatha kuGenesis beyokhawula kuSambulo. Sazotha. Salahliswa amabheshu, samukeliswa amabhulukwe. Sakhunyula isidwa sembeswa amaloko saboshwa lapho. Nanamhlanje singamandekana athithibele esingeni noma sezaqaqeka amafindo. Ngamasonto siqhethe ngaphansi kweyindonga zamasonto siyakabalaza sidlubha imfaniswano sisibhonya ifuba uJesu simkhomba ngaphakathi koba nini sizidinde ezweni lokhokho bethu izingcanga zisikanulela imilenze sisale simanzi te abafika naleli vangeli bona ngamasonto Bagcwele olwandle, bayapepenyeka nasezindaweni zokuphazamisa inxano. Kwenile Ndlensundu, asitotototobele khona emanxiweni, nansi imbewu idliwa zindundundu enqolobaneni. Ubukhwebezane buxakunwabu nosandaneza uminyene emalibeni, asibuyele ze sokhanyisa izindlu zabalele kushaya umoya. Izwi lomemezayo lithi hlangana mhlathi wazanayo. Hlangana Ndlensundu, hlangana Ndlempisholo, hlangana wena kaPhunga noMageba, hlangana wena kanzalo kaDingana noSenzangakhona, uPython, ingcweti, isinamva.